kanye nobukhosi kuze kube phakade. Sibonga ithuba kuNkulunkulu wethu ongcwele. Kwasihlwa nje la ibandla lakho lihlangene khona ekudumiseni igama lakho nasekuphakamiseni igama lakho elingcwele. Sisuka kude ngokuhlala, sisuka ey'ndaweni ey'ningi nezikude nala sikhona namhlanje. Besihamba ngey'moto uNkulunkulu wethu ongcwele. Ukhona nabanye bebedrayiva umgwaqo wodwa. Manje-ke Nkosi sesibonga ukuba usifikele usithwale, ukuba uNkulunkulu sifike phakathi kwale ndawo siphila, ukuze igama lakho lidunyiswe libajazwe. Sihlangene-ke kuNkulunkulu wethu egameni elilodwa, igama likaJesu waseNazaretha. Lithe izwi lakho indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa njengalokho uMose ayiphakamisa inyoka ehlane. May your name be exalted. Igama lakho malidunyiswe libajazwe ntambama. Oh yes, Lord. Namhla sesiphuma sihlukana ngomhlangano, kube yiloya naloya ababazi igama lakho. Oh yes. Ngabikho noyedwa yobabaza umuntu. Siyazi uNkulunkulu amended us different offices. Siyawazi futhi umusa wakho uma ususebenze emntwini. Kodwa-ke uNkulunkulu ake wenzele udumo lwakho nje ukuthi masiphuma phakathi kwalomhlangano kube khona umuntu nje noma oyedwa ozothwazwa muhle uNkulunkulu. Kube naloya nathwazwa mkhulu uNkulunkulu. Kube naloya nathi uyababazeka simakade. Noma ngakuthiwa uvela ngendumiso, noma ngakuthiwa uvela ngezwi, kukho konke lokho uNkulunkulu kube khona ozophakamisa igama lakho. Sifihleke thina uNkulunkulu esima phambi kwebandla ngenxa yomusa. Sifihle uNkulunkulu ukuba ukusebenza kwakho ungabi ngumuntu, kungabi nangegama lomuntu. Oh yes, Lord. Kodwa kusale sekuba ngenxa yegama lakho. Litheke izwi lakho wena wayithobisa ukulalela nasekufeni kwesiphambano. uNkulunkulu waliphakamisa igama lakho. Uthenge igama likaJesu konke amadoda awasezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba konke. And then zonke izilimi bese zivuma ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu ophethe konke. Phakama-ke Nkosi yakho konke. Wena uyinkosi yenkazimulo. Ukusuka emaphakadeni uya emaphakadeni. Wena uNkulunkulu awukwazi washintsha. Awukade ukhona umhlaba ungakabikho. Nala umhlaba ungakasekelwa uzuvela ukhona. Baningi-ke bayazama ukubuza ukuthi azowuhleziphi umhlaba ungakabikho. Nala izulu lingakabikho ukuphi la uhlezi khona. Wawuhlezi uNkulunkulu bakho. Ekhona oyedwa wazi ukuthi uhleziphi, uwe kuphela waziyo. Kodwa sikwazi ukuthi wawuvela ukhona. Masuku umhlaba sibona ubukhulu bakho. Bese siyafaka sithi ngempela uNkulunkulu ukhona. Uthi uDavide isiphukuphuku lesula kuphela sithi enhlizweni yakho uNkulunkulu akekho. Ngiyathandaza-ke uNkulunkulu ukuba nongakwazi la endlini namhlanje aphume sekwazi. Nongakaze ahlangane nawe umusa nje ukuthi ahlangane nawe phakathi kwale ndawo. Neqiniso lezwi lokushunyalwa kwakho mawube phakathi kwale ndawo. Umkhulu simakade uyababazeka. Ngempela uyithemba le ndalo yonke. uNkulunkulu uyifungile maqeda kangajika. uNkulunkulu ukhuluma izwi lakhe lingajiki. Wena uliphakamisile izwi lakho. Waliphakamisa nangaphezu kwegama lakho. Liphakeme likhulu linamandla. Liyaduma njengamanzi amakhulu ahlokoma. Uthi uJeremiya izwi lakho njengesando yini. Zonke isiqhakeza amadwala amakhulu. Obhale emaHebheru wathi izwi lakho your word is alive. What your word is living. Wathi limkhala ukusulu. Impela isika nhlangothi mbili.
ukhulumile obhalile ngalomaHebheru wathi izwi lakho liyahlaba wathi liyahlukanisela phefumulo nomoya wathi lahlulela izidlo zomuntu nemicabango yomuntu wathi izwi lakho uNkulunkulu liyahlaba amahlathi amakhulu lo liphunzisa ibaba lehlala izwi lakho uNkulunkulu wethu David ube ngalwathi endleleni lisibane enyaweni zami liyakhanyisela wayesethi ngiyalonda enhlizweni kuba ngingona akekho bona enezwi lakho yilo-ke leli baba wakhuluma ngalo ukhulume phezu kwamanzi ayigcwele umhlaba wathi amanzi uNkulunkulu wethu ongcwele mawaqoqane abandawonye wawanikeza igama wathi ayoba yolwandle kuze kube namhlanje masibheka ulwandle amile njengezwi lakho wasuthi inkosi noma ngani yaqubha ulwandle walinikeza umkhawulo kuze kube namhlanje kunomkhawulo ulwandle wakhuluma phela imifino nezihlahla wathi siyophuma phansi emhlabathini masithatha unyawo siphuma phandle kunamhlanje kunjalo la kunomhlaba khona kumele ihlahla kumele imifino njengokusho kwezwi lakho wathi imvula kuphela ofela ezulwini kuze kube namhlanje imvula ifela ezulwini ayikho imvula eqhamuka emhlabeni kodwa imvula yonke ezulwini ithe izwi lakho the destiny of the rain is the ground kuze kube namhlanje mayehla imvula ayikaze ajike emkhathini wathi linjalo lezwi lakho maliphuma kuwe alijike emkhathini wathi the destiny of the world ilawo sokuthumela khona nanamhlanje uNkulunkulu omkhulu siyathandaza ngokudumisa yakholwa baba ukuba njengoba sihlangene la ahlanganelanga nje uzodansa kuphela but we have a divine appointment abanye bazohlangana nezwi abanye bazohlangana nomdali wabo abanye bazohlangana nezinto zabo abanye bazohlangana nedeliverance yabo abanye bazohlangana nokuphinda kwabo abanye bazohlangana nebreakthrough yabo eheneka ubahlanganisa abantu ungekho bahlanganiseka khona ukusuka emandulo waze wahlanganisa abantu ngekho obahlanganisele yona noma sebehlangene abantu bekufuna wathi ebantwini abezelanga ngoba bebone imangaliso kodwa beze kuwe bekufuna ngoba befuniswa obanikezwe lesono Usoshumayela izwi lakho usubona isidingo sesisu wathi ke uNkulunkulu bangadliswani labantu kodwa lithi izwi lakho uNkulunkulu wethu esinhlanzini enkulu nabolofa abahlali wakuphakamisa wakubusisa wathi sebezwile izwi lakho kodwa belambile enyameni and you gave them bread. uNkulunkulu siyathandaza uNkulunkulu wethu ongcwele siyathandaza sikhulekela ummangaliso wasezulwini sikhulekela ukubonakaliswa ifakazele ngamandla uthi upholi umbuso kaNkulunkulu awuyi ngamazwi kuphela kodwa uya ngamandla sesiwakhulumile amazwi wasiwafakazela ngamandla phakama kwene inkosi engcwele phakama dwala laphakade konke lokhu sikwenza egameni lomfowethu Jesu waseNazaretha. Amen. Hallelujah.
siyavumelana umuhle baba siyavumelana ukhulu baba umuhle baba sisemhlabeni siyavumelana umese khona
umdala umese asekhona umdala wasithuku kanti nasiphi umese mangabe ukhona isimo seminyaka just for one moment ngisifake izindlebe ukuze sizwe lokhu inkosi akushoyo namhlanje. Oh yes, Lord. Noma ngayisiphi isimo in this hour and this moment. Oh yes, Lord. Sizakulalela. Mhlawumbe wena ukhona ushiye kwenu. Ngithi ke la sikhona nisifake izindlebe. Sifake indlebe sikwenu. Thina siphi ke na isimo. Siyalalela. Thiku Davide konke kongendlebe ngaphansi komthuzo welanga. Makulalele izwi lakhe. Thatha ithuba-ke umoya ongcwele isikwehla kubhuda kakhulu. Moya ongcwele kaNkulunkulu samukela ithuba akasipha lona ukuba sime phakathi kwenhlangano engcwele, inhlangano kaNkulunkulu. Umoya ongcwele umnikazi webandla, the director of the church, the great shepherd of the church. Moya kaNkulunkulu khona phakathi kwethu esashiwa nawo. Haleluya. Ngithabatha ithuba ngiyalamukela ngezandla zombili kumoya engcwele. uJesu wakhuluma ngaye ukuba akakusishiya sodwa. Kodwa uyakushiya nomoya engcwele. Asishiyana nento kodwa wasishiya nomuntu. Umuntu umoya engcwele. So walethi solution kubantu onhliziyo yawo yayikhathazekile. Athi Jesu inhliziyo yenu mayingakhathazeki. So siyalamukela leli thuba kumoya ongcwele egameni lenkosi kuba fundisa balapha ekhaya sithabatha ithuba ukuba sibonge uma lo mzalwane wakithi esubmita igama bese nilamukela nelakithi igama. Ukhona umuntu angakusho phakathi kwalenhlangano engaka uBishop lapha ekhaya siyambingelela samukela ithuba kubefundisi bonke abakhona siyahlonipha 5-4 ministry ngingibale ngamagama abantu basezulwini ngiyahlonipha ithuba egameni likaJesu zingelwayo siyambingelela bhodisi bonke futhi ithuba ukuthi mawuhlela lo mhlangano uhlale enhlizweni ukuthi kube umfana kaDlamini ukhona ngakusho ebandleni kwinhlangano yonke engcwele kasezulwini, inhlangano yonke kaNkulunkulu, ibandla elingenasifo, ibandla elingenambembe, ibandla inkosi ezobuya izolanda, ibandla lasezulwini, izitha kaSathane, izitha zamadimoni. Ngiyalibingelela ibandla lenhlangano engcwele. Haleluya. Omkhulu obaba nomama obhuti nosisi. Amen.
Chris nabafowethu ngiyabingelela bonke abantu all protocol is observed. Amen. Ushilo kuzingelwa ngoba dlamini isibongo Nkosi yazi igama ngekholwa sindisiwe egameni likaJesu. Hamba nobhuti omkhulu welamphathi fokaxhakaza ukuyena okwenzile ukuba kube possible ukufika kule ndawo. Siyabonga kakhulu Shirashi egameni leNkosi. Azalwana nami moshe isikhathi asibuke nami izwi leNkosi. Kuthiwa namhlanje sobukusana encwadini yezenzo chapter number 16. Ngoba indaba Chris zodlala ngesibi phansi kwami ivoice kathi ayikho kahle ayimnandi yona. Ngicela uzongifundela uzongilekelela ngoba indawana nje lapha verse number 16 ukuzindaba yethu silande kahle. Ngicela ungangisiza ngizalisa mabomu noma ngahlala nje phansi sifunde ngicela ibandla silalele sonke bazalwane. Verse number 16 ukuboshwa kukaPaul. Verse number 16. Verse number 16. Kwathi lapho siya endaweni yokukhuleka kweza intombazane enomoya wobungoma eyayitholela abaniniyo inzuzo enkulu ngokuphuna. Shuthi umuntu onomoya wobungoma, shuthi umuntu onobungoma unomoya. Masikhuluma ngomuntu onobungoma. Sikhuluma ngomuntu onomoya. Hayi ugcwele kodwa. Unfortunately. So shuthi umuntu ongenwe moya wedlozi. Suke ngene imimoya. And the moya imenza abe able to see. So chiwala labazalwane mabeqeda ukushumayela base belandela intombazana. Twale intombazana yayenzela abanikazi bayo inzuzo. Ayina benefit yo. No. Umoya wongoma uyakwazi ukwenza uma benefit wena. Benefit abanye abantu. Oh yeah. Ungakwenzeli wena inzuzo kuyenzeka nje. Ungene. So uma unedlozi nomoya awunabo abakini abangasekho. Ngoba abakini abangasekho abalona idlozi. No. Abakini abangasekho abafayo. Bangamathonga ngoba sebuthongweni. Bathi abalona idlozi. So ngizele ukushumayela amadlozi nani just passing ukuthi futhi abakini abalela bangasekho abona amadimoni. Mhlawumbe ukhona wakushumayela ukuthi umuntu ofile udimoni wenze error on his or her behalf namxolisele mawuthi uyakholwa ukuthi usindisiwe. Mawuthi awashunyezwa umuntu osindisiwe wathi abakini abashona abangamadimoni wenze error and iphutha lekumuntu alikho esilwaneni. So owakushumayeza ukuthi abakini abafileyo bangamadimoni wenze iphutha. Abafileyo basiwo amadimoni. Kodwa umoya wobungoma umoya ongcolileyo. Ngoba izinto ezimbili lezi zingafani. So kuthiwa kule ndawana ke kuthiwa oPaul babesashumayela ngethemba. Base belandela lentombazane ke. Yayinomoya wobungoma. Yayenza inzuzo yenzela abanikazi bayo. Funda ke wasazulu. Yalandela uPaul kanye nathi imemeza ithi laba bantu bayizinceku zikaNkulunkulu ophezulu konke. Esimemezela kini indlela yensindiso. Of which is true. Laba bangabantu bakaNkulunkulu. And manje we want to accept. Siyafuna khona ukwamukela okushiwo udadewethu.
Kodwa manje into eyenza singakwazi uku-accept into eshoda dadewethu noma eliqinisa injalo. Ivesi elingenhla ilona elisenza singakwazi uku-accept okushiwo intombazana. Umoya asho ngawo. Umoya ubungoma. Mhlambe asixabaneni-ke nabazalwane mhlambe ngazi. Mhlambe sokuxabana-ke forwadla ngoba ibandla nomoya wobungoma akuhlangani. Number 2, insindiso nomoya wobungoma akuhlangani. La kukhona khona uKristu akufuzekile ukuthi ubungoma bube khona. Ingakho engekho umfundisi wenyanga ofundisa ngezwi likaNkulunkulu. Ngoba angizile kule nto kodwa ngoba ubunyanga nokufundisa elithi iBhayibheli encwadini yabaseEfesu 4, Ephesians 4:11 wabapha abanye. So awukwazi ukuba yilo kaKristu ungaphuwanga nguye. Lithi iBhayibheli wabapha abanye ukuba babe apostoli, abaprofeti, abavangeli, abelusi, abefundisi noma nothisha. So uma ukuthi ubufundisi bakho buyamene nalokho wakuphiwa uKristu, ngiyagaranta ukuthi ngeke ube lo mfundisi kaKristu phinde futhi ube nyanga. Lapho ke ngiyagaranta lokho ngoba kulokufundisa kaKristu nokunyanga izinto ezimbili engahlangana. Siyazana kubazalwane. Kusho ukuthi ibandla alikwazi uku-embrace umoya wobungoma. Kodwa ibandla can embrace umuntu. Kodwa bese ibandla lithila nomoya. Ngofokazingelwayo asimelene negazi nenyama. But impi esilwa nayo silwa nemimoya. So uma ukuthi ngishumayela kanje kukhona othintekayo. Ngithinteka kahle impela ngoba ngithinti wena. Ngithinti umoya. Lokho kuphela. Manje iBhayibheli lisinikeza i-authority ukuthi ke Dlomo singawu-accept umoya obungoma. So ke foka amantungwane bese siba ngwane siza kule nto ethi ke awukwazi ususindisiwe usukholwa uJesu bese uyaqhubeka uyoconsult kubantu abanomoya obungoma. Ngoba vele ngokwathi awukwazi ukwamukela uJesu oba inkosi nomsindisi. Ungizwe kahle, ngikhuluma ngomuntu ongaphandle, ngikhuluma nomuntu owamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Uma izwi likuoffenda, yazi ukuthi asemweli ikuoffenda nawe nami liyangi-offenda. So uma uba offended ngenxa yezwi, nami liyangi-offenda. Angithi bazalwane. So indawo esikwazi ukuba offended sonke ngokulinganayo ibandla ukuba senkonzweni. Ngoba alikwazi ukuba bukhandla ngokuthi shuthi mali ibukhandla shuthi uma ligenca mina uma ligenca wena wanami liyangigenca. Uma libeka i-judgment kuwena kumele liyibeke i-judgment. So ngenzela ukuthi mangishumayela kungabe ukuthi uDlamini ungcono ngoba nakhe ngikumusa ukushumayela phambi namhlanje. Akekho uDlamini ungcono, imusa nje wesikhashana ngokushumayela phambi kwenu. Funda ngasekhaya bakholwa lesifuthi ukuze labazalwane sibone ukuthi ukuze baboshwe nje baboshwe ukuthi bakhipha umoya owenza isinzuzo. Shuthi lo mzalwane bayesigqila 1 esigqila somoya. 2 esigqila sabantu. Ngoba anytime abantu befuna inzuzo bazwa kulo ntombazana bathi sivulele. Uma bebhula bese enza inzuzo. So inzuzo yenza ngani? Imali. So ke funda isho mzalwane
verse 18. Yeah. Yakwenza lokhu izinsuku eziningi. Yebo. Kodwa uPawuli esekasukile waphenduka. Wathi kumoya. uPaul uma esecasukile waphenduka waphuzwa wathi kumoya. Hayi ntombazane. Wayengalwi nje nantombazane uPaul. Sungayilwele nje nabantu kodwa nje asilwi nabantu. Thina mhlawumbe sungakhuluma nje ukukhuluma kodwa njengoba ngishumayela nje njengoba ngishumayela ukulwa nomuntu angilwi namuntu la. Mina ngizolwa nomoya. Ngiyakutshela ke noma uma uthi ukhona umoya la ohlumezayo any kind of spirits noma ngabe kuphi umoya lokubambileyo ngine authority ngibela phezulu kwawo ke ngizakukhuza wamasikuza sikhuzela ukuthi lo ongakangena ngangeni awuthi ngikhuluma yabona masikhuza lo shumayela kwenzeka nje kwenzeka iphutha noma kwenzeka ke deliberate wakhuleliswa uma sekushiyela ngokukhulelwa esontweni akofenda wena uvimbela ukuthi nalo ongakangena ngangeni uma wena kwenzekile wasakhuluma ukuthi intombi ayimithi wena wamitha sinalo vele ilungelo lokushumela ukuthi abantu abangamithi ungathi wasikhuluma ngokumitha bese sithi shaya wena sesivimbela ukuthi lo ongakangena ngangeni. Amen. Manje kuzuma wotshwala lokudaka ebandleni angithithi wena. Ngithi lo ngakadaka ukuthi akangadaka. Nawe usuyisidaka ukhona phuma idakwe usukhona. Kodwa manje sibuza umoya owenza abantu banqanwe. Hayi wena sibuza umoya owenza ukuthi uhlezi intokazi yakwenu uhlezi kwenu kodwa womela isavana. Siyakhuza umoya ukuthi intombazane yakwenu wome isavana. Siyakhuza umoya ukuthi insizwa yakwenu wome iblack label. Siyakhuza umoya ngoba wena usuyakhona usindisiwe ungabusafuma-ke ukoma umele enye into kodwa yoma umele izwi ngoba uyakwazi wena ukuthi njengenhluzeni yangazela amaze kufuna umphefumulo wami umele uNkulunkulu wanjani wena sithi thina abanye imphefumulo yethu yomele usumakade bese wena ungena umoya wokomela iblack label. Siyakhuza umoya wokuthi thina abanye sithi somele izwi likaSimakade ukuthi singayithola laphi indumise ngone bese kuba khona wena wedwa nje uzokomele isiphuzo esingavele encwadini engcwele. Siyakhuza lowo moya. Sikhuza umoya ngegama likaJesu siyawukhahlela noma kukhona ubongcolileyo siyawuklina manje ebandleni likaKristu. Angikhulumi nge-word grace, ngikhuluma ngebandla ngoba uJesu uma ebuya uzolanda ibandla elingenasici namibili. Manje kufuneka masinikeza umusa wokushumayeza ibandla singalithithivethi ibandla ngoba ibandla kumele sizosusa sonke isiport esingaba khona ebandla kumele kube ibandla eli-blameless. Sothangaza khona manje sothangaza so-ke wayesekhuza kuPaul umoya wathini emoyeni wathi ngiyabuyela egameni likaJesu Kristu. Hayi egameni likaPaul, hayi egameni labapostoli, hayi egameni labaprofeti, hayi egameni lomeja, hayi egameni lamamandate, hayi egameni lombuso thizeni kodwa sikhuza ngegama likaJesu. Sikhuza umoya ngegama likaJesu. uKristu uthini uPaul umoya ukuba uphume kuyo akawumeli ephume yiko ngathi soshumathi siyaba kasini masoba soft kulo moya ke kuphume ngoba sizothi sishumayela sibe soft la sibadle lo moya uba soft kwakho. Afuneka masibe soft masikhuza umoya. Funeka sisho umoya insizwa qina ube insizwa qina ube insizwa qha uthi insizwa ungabi insizwa nje ntekethe. Ngoba asikhuzi wena sikhuza umoya ngoba manje yiwo lo moya wenza ube intekethe kuyinsizwa
Akafuneki uyinsizwa yakwempethe ngoba akusho thina kushiswe izwi lelofuna umoya ensizweni onteketheke kodwa izwi lifuna insizwa iqonde ibe insizwa ngoba uma uyikholwa nje uyinsizwa ukholwa nje umzalwane ukholwa awuhlangani nale moya lithi iBhayibheli ngwane ngenxa yokuhela kwey'nkanuko zenhliziyo yabo uNkulunkulu wayesebanikela ngenxa ye-desire of their hearts enye yento bafowethu kumele siyi-check ukuthi what your heart desire ilangazelelani inhliziyo yakho ngoba uNkulunkulu wabayekelela nge-desire yenhliziyo yakho hayi ngoba uNkulunkulu wayethanda abantu babezitabane i-desire bese lithi iBhayibheli abanye benza iqhilo abesilisa ngobesilisa kusho ukuthi uma kukhona owesilisa olandela owesilisa wenza iqhilo emehlweni kaNkulunkulu uma kukhona owesifazane oshisekela okwesifazane lithi iBhayibheli wenza iqhilo kusho ukuthi akusile ibandla elingayifuni lo moya kodwa lo moya uyiqhilo kuNkulunkulu singathanda thina uku-embrace sithi ngumfowethu kudade wethu kodwa manje asikwazi uku-embrace ngoba kuyiqhilo kuNkulunkulu manje ibandla likaSimakade alikwazi ukugona nokunesa iqhilo kuNkulunkulu weyitabane zasekhaya ngenkhuza umoya ukuba isitabane kuyiqhilo kuNkulunkulu according to the Holy Scripture, not according to not according to me, God, according to the book of Romans chapter number 1, verse number 22, verse number 21, 22. Little Bible, Jamokuba owesilisa wenza, wahuheka owesilisa, wenza okubi kowesilisa, washisekela owesilisa, kwaba yiqhilo emehlweni kaNkulunkulu, and emehlweni kaNkulunkulu wabhubhisa iGomora, wabhubhisa iSodoma, abesilisa belandela abesilisa, nabesifazane belandela abesifazane, wabhubha umhlaba. Wabhubha umhlaba ngenxa yalo moya manje siyawukhuza-ke lo moya awungabhubhisi imandla kaNkulunkulu manje siyawukhuza-ke lo moya awungabhubhisi inhlangano engcwele lithi iBhayibheli waphenduka uPaul wathi ngegama likaJesu wena moya phuma kule ntombazana ngegama likaJesu wena mimoya ngegama likaJesu wena mimoya hayi ntombazana kodwa wena mimoya hayi ntombazana kodwa wena mimoya sithi phuma kuntombazana ngegama manje nami ngivumele bafowethu nge-authority nje encanyana ukuthi wena mimoya ngegama likaJesu shiya lo ntombazana noma kuthiwa kunebandla lazo ngeke ngiyanqaba kusile ibandla likaNkulunkulu amen hayi bafowethu ngiyanqaba ngeke sengamane kuthiwa sisuka kwanteza ngey'nyawo sibheke eThekwini makungenzeka kuthiwe kukhona ibandla lalo moya ibandla likaJesu likaNkulunkulu ngiyanqaba bafowethu angisho ukuthi ngithini kodwa mina phezulu ngiyanqaba kinalo ukuthi kungakhona ibandla lalaba kuthiwe elikaJesu siyo amendaki le-constitution shuthi kumele iyo-amenda kukhishwa amanye amavesi-ke la ngoba nangu umuntu bafowethu nangu umkhombandlela nansi into esilawulayo bafowethu siyawubhubha kanjani siphethe incwadi engcwele siyawubhubha kanjani siphethe nangu umkhombandlela konke esishoyo esikhulumayo sikukhuluma sigunyazwa yinalizwa
isyllabus yalapha ayikazishintshe. Let me repeat myself. Isyllabus yalapha apostoli ayikazishintshe. Yebo. Angazi nafunda mimi sangene esikoleni sifunda i-OBE. Kodwa ngathi ngiphakathi nesikole kwashintshwa isyllabus yashintshwa i-curriculum sangena ku-camps. Sakuba ishintshwa i-camps kwakhona izinto ey'shintshwayo. Kodwa selokhu nama nje bafowethu. 2000 years ago anganona establishwa nini. Kodwa lwashintshwa noma kungashintshwa ihumusho ngenye indlela. Kubhalwa isiXhosa, kubhalwa isi-Afrikaans, kubhalwa isiNgisi. Kodwa zonke lezi zilimi zishintshe yodwa. Sithi uJesu uyinkosi. Akaze baze ufunde i-version ithi uJesu akazalwanga ngomoya. Kodwa kuyenzeka mshikashi uma atheka imaths. Kuyenzeka umuntu uma atheka isibalo se-maths. Ungasebenzisi iformula eyi-1 noma indlela eyodwa. Kuyenzeka uma atheka isibalo kwe-maths. Ngenza isibonelo kwi-derivatives. Kuyenzeka kuthiwa derived is using a first principle. Kodwa futhi the first principle kuyenzeka kuthiwa derive ungayisebenzisi i-first principle. Kodwa noma usebenzisa ama-equations amabili azokunika i-answer efanayo. So kodwa Dlomo akaze kwenzeke ngifunda isiXhosa kuthi uJesu wazalwa ngenye indlela ngoba nakho isiXhosa. Uma ngifunda isiZulu singitshele yini. Le ncwadi bafowethu zingashintsha zonke incwadi. Kodwa ayikazishintshe le syllabus. Sashunyayezwa abantu abanye abashumayezwa sebalala kobandayo. Kodwa incwadi ayikazishintshe. Hawu, wenzenjani? Ngena 25 ngoba manje kodwa ngifuna ukuyimemezela la manje. Ngena 25. Sebese sekuthiwa ke emfundisi uZuza bashawa ke labazalwane. Bashayelwana bashaya ukuthi ayisekho inzuzo. Ngithi mina kuyenzeka indlozi ingasebenzeli umnikazi walisebenzela abanye abantu. Yebo. Nina niphethe amakhamera ngiyakwazi ukuphosa. Kodwa ngifuna ukukhuluma la phosana amakhamera. Ngicela sengihlelisiwe. Lo ngifuna ukukhuluma ngento yasekhaya manje.